Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlelo 73 inkosi usekuphama kwebandla. Ngiyakholwa kuyise bomdali ngiyakholwa kuyise onamandla bomdali
Amen. Isihloko salenkonzo sithi isimo nempilo yomnazaretha. Ngike ngakhuluma ekseni ngathi abanye abantu bayaye bebuza ukuthi uyaye uzizwe kunjani ngokuhlala nengilosi. Ngaseke ngithi ukuhlala nengilosi kungenze ngathanda uNkulunkulu ngeqiniso. Kwangenza ngazi ngombuso wezulu. Kwangenza ngazi ukuthi ayikho into yasemhlabeni ongayifisa uma usube nesithombe sombuso wezulu. Igama elithi uMnazaretha lisuselwa egameni lesiHebheru elithi Nazir, okusho umuntu ompilo yakho yonke uzahlukanisele uJehova. Ngesingisi sithi one whose life is wholly dedicated or wholly separated unto God. eBhayibhelini siqala ukuhlangana noMnazaretha kuNumeri 6 verse 1 to 8. Lapho kuthi khona uJehova wakhuluma kuMose wathi, isho kubantwana bakwaIsrael uthi uma owesilisa noma wesifazane enza isithembiso esithile sokuba ngumNazaretha, uyakuzahlukanisa newayini nophuzo olunamandla. Akayikuphuza ivinika yewayini novinika wophuzo olunamandla. Angaphuzi okwezithelo zomvini, futhi engadli izithelo zomvini ezimanzi nezomile. Zonke izinsuku zobuNazaretha bakhe akayikudla lutho olwenziwe ngewayini lezithelo zomvini kusukela ezimbumbulweni kuze kufike emakhasini. Kwamanye amaBhayibheli kuye kuthiwa-ke umNaziri, kodwa ukuthi umNaziri nokuthi uMnazaretha kusho into eyodwa. Zonke izinsuku zesithembiso sakhe sobuNazaretha kungasondeli impuco efanele, zize ziphelele izinsuku azahlukanisela ngazo uJehova.
avume ihluthu sezinwele zekhanda lakhe sikhule. Zonke izinsuku engumNazaretha kaJehova akaye kusondela esidunjini, akaye kuzingcolisa ngoyise noma ngonina noma ngomfowabo nxa befile, ngokuba isithembiso sakhe sobuNazaretha sisekhanda lakhe. Zonke izinsuku zobuNazaretha kwakhe ungcwele kuJehova. Amen. Lokho kuchaza ukuthi zintathu izinto umuntu ongumNazaretha ongafanele azenze ngaphezulu kokunye: ukuphuza utshwala, ukuthinta isidumbu nokungagundi ekhanda lakhe. Ekuqaleni kuba ngumNazaretha kwakuba isikhashana, kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwase kuba nabantu abazalwa bengamaNazaretha baze bafe bengamaNazaretha. Lokhu ngesingisi kuthiwa i-short time ne-long time Nazarite. Encwadini yabaHlubi 13 verse 4 to 5 kuthi ingilosi yathi kunkosikazi kaManoa, qaphela ukuthi ungaliphuzi iwayini nophuzo olunamandla, futhi ungadli lutho olungcolile, ngokuba uzakukhulelwa uzale indodana, ayikuliphuca ikhanda layo, ngokuba umfana uza kuba ngumNazaretha kaNkulunkulu kwasesibelethweni, nguye oyakuqala ukukhulula u-Israyeli esandleni samaFilisti. Omunye umuntu owabe ngumNazaretha ngumprofethi uSamuel. KuSamuel okuqala isahluko sokuqala verse 11 kuthi wenza isethembiso wathi, Jehova wamabandla, uyakubona ukuhlupheka kwencekazi yakho, yiphe umntwana womfana, ngiyakumnikela kuJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe, akaye kuthinta insingo ekhanda lakhe. Amen. Baningi abanye abantu ababe ngamaNazaretha eBhayibhelini engingababalanga lapha. Nabapristi babe ngamaNazaretha. Kulevi 21 verse 5 ukuphuca ikhanda labo emaceleni noma baphuce izilevu zabo emaceleni, abayikucaba imizimba yabo, bayakubangcwele kuNkulunkulu wabo, bangahlambalazi igama likaNkulunkulu wabo, ngokuba banikela ngeminikelo yokushiswa kuJehova isinkwa sikaNkulunkulu wabo, ngalokho bayakubangcwele. Amen. So ubungcwele kumaNazaretha, ubungcwele kubo bonke abafundisi bakaJehova. Angibazi-ke bakwezinye indawo ukuthi banjani, kodwa abafundisi bakaJehova abaliphuca ikhanda bagcina ubungcwele njengoba sekugcina nje. Ekuqaleni sikhulume ngomNazaretha owayithatha isifungo sesikhashana impilo yonke yakhe aze afe engumNazaretha. Wahamba esizweni sakwa-Israyeli kwasekuba namahlelo noma ama-sects ehlukene. Amahlelo ayidumele kwakungabaFarisi, abaSadusi namaNazaretha. Ekuqaleni ayibizwa ngokuthi ama-Essenes. Kodwa kwiTestament Elisha leli hlelo okuthiwa ngamaNazaretha lalifihliwe. Esikhundleni salo kwasekuthiwa ngamaKristu. Lafihlelwa leli hlelo. Isizathu ukuthi kwakulihlelo likaYeshua. Njengoba noYeshua basebemchithile nebandla lakhe balichitha. Kodwa uma ufunda ngokucophelela uyathola ukuthi kukhona into engaqondile
lapha kwizenzo 24 verse 5 ngoba khona uthi le ndoda siyitholile ilutho iphetha udweshu bajuda kulo lonke izwe ingumholi wehlelo lamaNazaretha ngoba xasiwe lapha ukhulunywa ngompostoli uShawuli noma uPaul ungaba nokumangala ukuthi leli hlelo lamaNazaretha uPaul owayengumholi walo selivelaphi ngoba ufundiswa ukuthi uPaul wayezingela amaKristu nokuthi waphendukela ebuKristu manje uPaul wabe esengumholi wamaNazaretha nini futhi liqhamukapi leli hlelo okuthiwa ngelamaNazaretha noma ubani umuntu ofunda ngokucophelele ngayibuza ukuthi leli hlelo sekuthiwa uPaul wangumholi walo lamaNazaretha selivelaphi ngoba lapha kukhulunywa ngamaKristu kwizenzo 28 verse 22 to 23 kuthi kepha thina siyathanda ukuzwa ukuthi ucabangani ngokuba siyazi ngaleli hlelo ukuthi liyaphikiswa ezindaweni zonke sebemisele usuku baya kuPawuli endlini ngobuningi wabacacisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu ebanqanqa ngoJesu ethathela emthethweni kaMose nakubaprofeti kusukela ekseni kwaze kwaba usihlwa ungazibuza ukuthi uPaul bakwenza kanjani ukuthi etholakale echaza ngomthetho kaMose nabaprofeti ngoba sifundiswa ukuthi uPaul wawuchitha umthetho kaMose namhlanje amaKristu athi umthetho kaMose is 2 days lapha leli hlela abasalibizi ngegama kodwa ukuthi ihlelo lamaNazaretha ususizakala uma wafunda kwizenzo 24 verse 5 ngoba lapha kwizenzo 28 asabizwa ngegama sekuthiwa njena ihlelo ngesikhathi sikaYeshua ibandla lamaNazaretha laliphikiswa namanje uma selivuswa bushembe leli bandla lisaphikiswa yonke leminyaka sasithi ibandla lamaNazaretha ushembe walivusa esusela encwadini kaNyumeli 6 singazi ukuthi noYeshua wayengumNazaretha ehola ibandla lamaNazaretha leli bandla lamaNazaretha kaShembe lingukuqhubeka kwebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua encwadini kaRav Shaul naye oliJuda ethi the Nazarene kwikhasi 10 uthi namhlanje amaNazaretha aseyaphinda futhi ukuba seqhulwini uma kucatshangwa ngenkolo kodwa abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha hayi amaKristu okuyigama lenkolo yabezizwe le nkulumo ayikhulunywa ikhulunywa umJuda ukuthi bonke abantu manje usho abantu bakuba belungu sebaqala ukuqonda ukuthi inkolo kaYeshua kwakuyinkolo yamaNazaretha hayi leyabezizwe kuthiwa amaKristu kumele siphaphame singazenyezi ngenkolo yethu ubuNazaretha njengenkolo kudala kunobuKristu ngakho ke akumele sivume ukucindezelwa abezizwe usizwe sakithi ulwazi esesilutholile ngobuzwe nenkolo yethu esiyanikwa nguJehova entabeni yaseSinayi
akufanele ukuthi kutholakale sekungabantu bakithi manje abasivimbela ukuthi sikhulume ngendaba kaNkulunkulu onguJehova. Uyaqhubeka umpostoli Shaul uthi nokuqhubeka uRaf Shaul ayimpostoli Paul. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls okuyimibhalo yamaHebheru emidala eyabakhona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sesinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua. Sesinolwazi ngoba kwathi makutholakala ama-Dead Sea Scrolls ngo-1946 ayibhalwe ngesikhathi uYeshua engakazalwa noma sezelwe. Kwatholakala ukuthi umuntu abakhuluma ngaye lapha amaHebheru kukhulunywa ngoYeshua, kukhulunywa ngamaNazaretha. Akakho lamaKristu okukhulunywa ngawo, akakho lokuzwa loJesu okukhulunywa ngawo. Uthi-ke uRaf Shaul sesinesiqiniseko ngoba sithola imibhalo yangaleso sikhathi. Ekhasini 25 lale ncwadi uthi siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofeti omkhulu uJohane obizwa kuthiwa umbhabhadisi, owanikwa uJehova indlela yosindiso. Umsebenzi kaJohane kwaba kungukufundisa uYeshua, emcijela ukuba ngumpristi omkhulu, aphinde efundise. Chaza uRaf Shaul ukuthi lo thina sithi uJohane umbhabhadisi kwakumprofeti omkhulu. noYeshua wakusho ukuthi akakho umprofeti wakwalingana noJohane, kodwa ngeke uze ukhulume ngalokho. Uthi-ke uJohane owafundisa uYeshua wamcijela ukuba ebe umholi, kodwa ngeke uthole lokho kwiTestament. Akukhulunywa lutho ngoYeshua ngoJohane ngaphandle kokuthi njena wanqunywa ikhanda. Ayikho enye into ozoyizwa ngayo. Lesi sisho esishiwo ngamaNazaretha ethi Shembe is the way asiqalanga kuleli bandla lamaNazaretha kaShembe, kodwa nakumaNazaretha ngesikhathi sikaYeshua abalandeli bakhe babethi Yeshua is the way. Leli gama elithi the way esingazukungena kuyo obanamuhla. Angazi ukuthi kwenze kanjani ukuthi sithi Shembe is the way kanti vele nangesikhathi sikaYeshua kwakhuluma nge-the way. Siyazi-ke ukuthi uYeshua wathatha umsebenzi wobuholi bamaNazaretha kumprofeti uJohane. uYeshua wahola amaNazaretha akuqala. Ekuhambeni emhlabeni kaYeshua lo msebenzi wokuhola ibandla wabe usuthathwa nguShaul. Nempela-ke sivezelwe kancane kwizenzo 24 verse 5 ukuthi umpostoli Shaul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Kodwa safihlelwa ukuthi lobu buholi, njengoba onke amagama eShebheru achithwa ayisenikwa amagama abezizwe, igama likaMesaya nalo kwinkolo yabezizwe lashintshwa. Ku-Jewish Bible kwizenzo 11 verse 26 kuthi abalandeli bakaYeshua njengoba wayebizwa ngokuthi nguMesaya kwathiwa ngama-Messianics, okuthe uma sekuhunyushelwa emibhalweni yabezizwe kwasekuthiwa ngamaKristu. Ungezwa amaKristu ebosta ethi hayi igama lamaKristu liyatholakala kwizenzo 11 verse 26. Kusho ukuthi amaKristu ayikhona ngesikhathi sikaJesu noma isikhathi sabapostoli, kanti bahomushe igama elithi Messianics base bethi Christian. Bese-ke ngokungazi na usudideka uthi ngempela igama lamaKristu liyatholakala
ku-New Testament noma kuyizenzo. Cha. AmaJuda athi ngama-Messianics ngoba bengabantu abalandela uMesaya. Kodwa ngoba igama elithi Mesaya lashintshwa lethu kwathiwa Kristo, base kuthiwa nabo ama-Christian. Ngesikhathi abapostoli bephuma eJerusalema boshumayeza abezizwe, babe ngaphansi kwenkolo kaMose, namuhla ehambisana neJudaism. Ngaleso sikhathi kwangakabikho ubuKristu AD. uYeshua wahamba emhlabeni ngo-36 AD. Abafundi bakaYeshua cishe baphuma eJerusalema ukuyoshumayela ubuNazaretha ngo-40 AD. Ngakho-ke abantu kumele beqonde ukuthi uYeshua wayengumholi webandla lamaNazaretha elaqedwa ngabezizwe. Kwasekuthi esikhundleni salo abezizwe beqhamuka nobuKristu. Ungasucabanga uYeshua wahamba emhlabeni ngo-36 AD. Abapostoli bahamba bawushumayela ngo-40 AD. Ngo-70 AD amaRoma ahlasela iJerusalema anqoba amaJuda. Ngo-325 AD kwalapho kusungulwa inkolo yobuKristu. You can imagine the difference. uYeshua ehambe emhlabeni ngo-36 AD, kodwa ubuKristu basungulwa ngo-325 AD, kusungulwa nguConstantine. Kodwa manje ngoba sekuvele leli ivangeli eliqondisa izinto, abasafuna amaKristu ukuthi ubuKristu basungulwa nguConstantine ngo-325 AD. Ukuze singagcini silahlwa ngenxa yokweswela ulwazi, kumele umlando ngenkolo nebandla likaMenzi wezulu nomhlaba siwulandele. Amen. Uma sikhuluma ngesimo sobuNazaretha, sikhuluma ngomlando ukuthi ubuNazaretha kwaqalaphi njengoba namuhla sekuyithi amaNazaretha. Ukuthi njengoba singamaNazaretha nje, hayi ukuthi ubuNazaretha kuvele kwaqhamuka kuShembe. Kufanele sikwazi ukuthi kwaqala nini ukuthi nje kube khona ibandla lamaNazaretha. Umuntu wokuqala owasungula ibandla lamaNazaretha umprofeti uJohane. Umholi wesibili ofana nobaba ilanga kwaba uYeshua. Umholi wesithathu ofana nobaba inyanga yezulu kwaba uShawule. Emva kwakhe kwawa njengoba nebuNazaretha balapha emva kwababa inyanga yezulu kwafana nento ewile. Oqala kwabana abantu ababa ngamaNazaretha esikhashana, kwahamba kwasekuba nabantu abazalwa bengamaNazaretha. Ekugcineni umprofeti uJohane wabe esesungula ibandla lamaNazaretha, okwathi ekufeni kwakhe laholwa nguYeshua. Engasekho uYeshua laseliholwa kaShawule kwaba nempi ngo-70 AD, lapha amaRoma anqoba amaJuda. Base bechitha inkolo kaJehova, bechitha noYeshua, sebezakhela owabo umsindisi abambiza ngokuthi nguJesu. Kodwa inkolo kaMose ongumprofeti kaJehova inoYeshua, naye ongumprofeti kaJehova uNkulunkulu wethu. Lezi zinto ngichitha isikhathi kuba zingene engqondweni yenu nizazi. Ngoba asikwazi ukuthi silokhu sidlala abezizwe besifundisa into engekho. Yikho nje uma ufunda iTestament elisha ngeke uthole lapho kukhulunywa khona ngomnyaka. Ngoba bayazi ukuthi uma kukhulunywa ngomnyaka abantu bazoquestiona izinto. uYeshua wahamba emhlabeni ngalesikhathi, so ayikhulunywa indaba yeminyaka. Ikhona nje mangabe kukhulunywa ngoShawuli noma uPauli, ukukhulunywa yonke into ngaye, kodwa ngeke utshele ukuthi wafa nini, wafa kanjani. Why? Because uShawuli wabulawa amaRoma.
ngakho yikho bengeke bekutshela ukuthi wafa kanjani. Lo Shawule sebethi uPaul wabulawa ngamaRoma. In fact abapostoli abaningi babulawa ngamaRoma. UNazaretha esikubo wavuselelwa ngumqali wendlela umprofeti Isashembe ukuthula kube kuye. Manje ke sesikhuluma ngempilo yoMnazaretha ukuthi isisekelo sobuNazaretha sizincwadi ezinhlanu zeTestament elidala, iTorah. Lokhu kufakazelwa ngeshembe ethi mesabeni uJehova zukulwane ngezulwane ngcine imithetho yakhe anilobala yona uJehova ngcebo yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke uThixo emkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Amen. Le ncwadi nje isisekelo sencwadi zikaMose ezihlanu ezibizwa kuthiwa iTorah. iTorah isho uExodus, isho uLevi, isho uNumeri, isho uDeuteronomy no Genesis. Yes, in fact iqala ngoGenesis, iqala uGenesis, Exodus, Numeri, Levi noDeuteronomy. Njengoba sike sachaza ngaphambili, igama elithi ubuNazaretha noma umNazaretha lisuselwa egameni lesingisi elithi Nazarite, lona elisuselwa egameni lesihebheru elithi Nazir, okusho umuntu impilo yakhe yonke uyahlukanisele uNkulunkulu. Ukuthi umuntu impilo yakhe uyahlukanisele uNkulunkulu kuchaza ukuthi ngaso sonke isikhathi lowo muntu uphila impilo yasezulwini, ungcwele. Uma lapha sikhuluma ngempilo yoMnazaretha sichaza impilo yekholwa eliphila ngokwemfundiso yomprofeti uIsashembe esibiza ngokuthi ubuNazaretha, okuyimpilo yasezulwini nengaziwa kuwo wonke amakholwa, ikakhulukazi amaKristu. Akakho amanye amakholwa aphila impilo yobuNazaretha ngaphandle kwethu. Abanye belandela isabatha begunda, abanye benze lokhu bengene necathulo esontweni, kodwa abantu abafundiswe ubuNazaretha holistically ithina. Ngakho ke ubuNazaretha akusiyo inkolo, kepha indlela yokuphila yasezulwini. Iyafana neIslam kuma Muslims. Baba ukuthi Islam uchaza impilo ethize, uma uyilandela efana nothi Nazir. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabantu. uShembe kuhlabela u32 uthi anginjengawe baba ngozama ngiphelele ukuba ngibe njengawe. uShembe uzisholo yena ukuthi akafani noJehova. Kodwa ngaphambi kokuba sichaze kabanzi ngempilo yoMnazaretha, kumele sichaze kafuphi ngoShembe umprofeti. Ngoba kunabantu okuyaye ukuthi ngoba bangabakwaShembe ngesibongo bese becabanga ukuthi nabo bafana nobabamkhulu. Abanye beze bethizwe bebizwe ngokuthi bangonkulunkulu. Labo onkulunkulu ke uJehova ubabiza ngokuthi ngabanye onkulunkulu. Khona abaprofeti ongasibona abakaJehova, kodwa abangabaprofeti babanye onkulunkulu, njengoba profeti bakaBhali. Labo baprofeti kuthiwa ngabaprofeti bamanga. Noma umuntu engazibizwa ngokuthi ungumprofeti, kodwa uma engesiye umprofeti othunywe nguJehova,
futhi engahambi ngokwezimiso zikaJehova ungumprofeti wamanga ngokweBhayibheli nangokwemfundiso kaJehova, umprofeti wamanga. Ngoba uthi umprofeti kodwa akafundisi ngezimiso zikaJehova. Kuyingozi ke ukukhuluma ngempilo yekholwa ngaphandle kokuchaza ukuthi noShembe kubalekile ke ukuthi simchaze ngendlela naye owasichaza ngayo uma efika phakathi kwabazali bethu. Ngoba noNkulunkulu ngaphambi kokwethula inkolo waqala wasichaza yena ku-Exodus 20 verse 3 lapho ethi nginguJehova uNkulunkulu wakho. Washo uNkulunkulu ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho. uJehova wasichaza yena ukuthi unguNkulunkulu. noShembe baningi ngoba ukuthi Shembe isibongo. Labo Shembe bayaye behambise igama likaShembe phambili ukudida abantu ngesibongo. Kodwa bebe bengenawo umoya kaShembe. Kwenye intshumayelo uthi ubaba ilanga kovela abahola abaningi abangoShembe. Kodwa bengenawo umoya kaShembe. Bese bedukisa lokhu kuhamba kwasezulwini. Wakusho lokhu babulanga kukhona encwadini kaMnyando. Nangesikhathi sikaYeshua babe baningi oYeshua ngoba kwakuligama elejwayelekile. Kodwa uYeshua indodana kaNkulunkulu wayeyedwa, aziwa ngokuthi uMesaya. Ngenxa yezimfundiso zabantu abahlanezela ubuNazaretha bethi uShembe uNkulunkulu, kuba nokudideka kubantu abangenelwazi lukaShembe ukuthi ngabe uShembe yena unabudlelwane buni noNkulunkulu onguJehova. Ungomunye uNkulunkulu noma uyingceke kunesikhozi sikaNkulunkulu obizwa ukuthiwa uJehova. Impendulo ithi uShembe akasiyena uNkulunkulu onguJehova, futhi akasiye omunye uNkulunkulu njengokusho kukaJehova ku-Exodus 20 verse 3 lapho uJehova ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Kwasho yena uJehova ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Kodwa uShembe ungumprofeti kaJehova, uyingceke kaNkulunkulu ogama lakhe nguJehova, uyisikhonzi sikaJehova. Masikhuluma ngoShembe lapha sikhuluma ngomprofeti. Asibazi ke abanye oShembe noma babanhloboni. Kodwa lo Shembe esikhuluma ngaye ongumprofeti uyichaze yena ukuthi uyingceke kaNkulunkulu. Uyichaze ukuthi bese sikushintsha lokho. Kusho yena ukuthi dumisana uJehova. Akusho ukuthi njengoba sikhuluma ngoJehova nje sifundiswe uShembe umprofeti ukuthi asikhulume ngoJehova, sidumise uJehova. Wasichaza kanjalo ezincwadini zakhe noma enza isimangaliso waya ethi seniyabona ke ukuthi uJehova ungithumile. Yes. Masho njalo wamfuthi. Enze sibona imangaliso bese seniyabona ke manje ukuthi uJehova ungithumile. Akakaze esho ukuthi seniyabona ke manje ukuthi nguNkulunkulu. Uma sikhuluma ngezimfundiso zikaShembe, lokho akusho ukuthi lezi zimfundiso zavela kuShembe, kodwa zimfundiso zikaJehova ezifike zavuselelwa kithi. Yikho uShembe ethi gcinani umthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose. Lapha uShembe wabe eqondisa ngokukholwa kwethu, efuna kucace ukuthi sikholwa kumuphi uNkulunkulu nokuthi lo uNkulunkulu simkhonza kanjani. Wonke amabandla engwaziyo nengake ngafunda ngawo iAfrika yonke, ngicabanga ukuthi libandla lamaNazaretha kuphela elinemfundiso nkolo noma idogma eyakhelwe phezu kwesisekelo senkolo kaJehova.
amanazaretha kuphela anemfundiso enesisekelo senkolo kaJehova. Kubalekile ukuthi le mfundiso nkolo ibe sobala, umhlaba uyibone, uyazi, sembe walisusela engqondweni yakhe noma wayethunywa nguNkulunkulu. Konke lokho angeke saqonda ngaphandle kokuba zonke izimfundiso zikaShembe zibekwe obala ukuze bonke abantu bakwazi ukuzicwaninga. Inyanga kaJanuwari inyanga ebaluleke kakhulu ebandleni lamaNazaretha, ngoba inyanga umprofeti owaqala ngayo ukuhlangana noNkulunkulu etabeni yaseNhlangokazi. Wamukela kuJehova imithetho yobuNazaretha njengoba ekuqaleni yayinikwe uMose. I-basic principle yobuNazaretha ukuthi umuntu ongumNazaretha uyohlale egcine umthetho kaJehova impilo yakhe yonke. uShembe wathi khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Amen. Ihlabelelo zamaNazaretha ziyitestamente lenkolo yobuNazaretha ngoba ziqukethe imibhalo ethinta impilo yomNazaretha. Ziyitestamente ihlabelelo. Umyalezo omkhulu kaShembe uthi asesabe uJehova. Lokho sikubonise ngokugcina imithetho yakhe owayiletha emhlabeni ngoMose. Uthi ke uShembe uma senze njalo uNkulunkulu uyoyamukela imithandazo yethu asehlisele nezibusiso. Konke ukukholwa komNazaretha kwakhe ngaleyo ndlela awukwazi ukwahlukanisa ubuNazaretha neBhayibheli, ikakhulukazi iTestament elidala, ngoba ubuNazaretha kwakheke ezimfundisweni zikaJehova owaziletha kithi ngoMose. Okokuqala, into esobala ngomNazaretha ukungagundi izinwele noma ikhanda lakhe. Into yokuqala nje ukwazi ukubona ngawuthi ungumNazaretha, ngoba thina sigundi. Lona umyalo kaJehova owawushayela wonke umuntu ongumNazaretha. KuNumeri 6:5 uJehova wakubeka ngokusobala ukuthi umNazaretha angaligundi ikhanda lakhe. Kanti kuLevi 21:5 uJehova lo mthetho wokungagundi wawubekela abafundisi nobabapriest. uLevi 19:27 umthetho wokuthi kungagundwa uJehova wawubekela abantu abazigcinele ubungcwele. Umthetho ongagundi namuhla amaJuda asawulandela, kanti namaNazaretha kaYeshua ayibizwa ngokuthi ngama-early Christians ngoba kucashiswa igama lokuthi ngamaNazaretha ayingagundi. Uma ufunda ihistory kuze kukhulunywa ngama-early Christians, kodwa ngathi mase ngithola incwadi wathi ayikho into ngama-early Christians. Kwakucashiswa leli gama lokuthi amaNazaretha. Le mfundiso kaJehova ukuthi umuntu olikholwa engagundi nama-Muslims amaningi ayayigcina ngoba iyimfundiso yomprofeti wawo yena ayitshelwe uJehova. Isizathu songagundi uthi uJehova kuNumeri 6:7 kungenxa yokuthi isethembiso sobuNazaretha sisekhanda. Ngaleyo ndlela ke ukungagundi kungumthetho kaJehova otholakala kuzo zonke izinkolo ezingaphansi kwaNkulunkulu obizwa ngokuthi uJehova. Zonke. Ungakuma-Juda akaligundi ikhanda, uye kuma-Muslims akaligundi ikhanda, uye kumaNazaretha akaligundi ikhanda, ngoba ziyinkolo ezingaphansi kwaNkulunkulu onguJehova. UmNazaretha uma ethinte isidumbu somuntu ofile uba ngongcolile.
ritually unclean aze ahlanjululwe. Nalona umthetho kaJehova otholakala kuNumeri 6. Kanjalo isidumbu somuntu ofile asikaze sisho sithi le cup kwakukhonani kuyo. Kodwa nesivesi assume nje ukuthi kule cup kwakukhona iwayini. Kodwa akukho lapho ukuthi kwakhona. Ukuthi he took a cup. Esini ayewathatha isithi ayewaphuza iwayini. Cha. Akukho lapho ukuthi uJesu wakwaphuza khona iwayini. Ukuthi walandisa wayandisela abantu vele abaphuza iwayini abalambele iwayini. Akusho ukuthi ngalokho akusho ukuthi ukuphuza iwayini kuyisono. Kodwa thina njengamaNazaretha asiliphuzi iwayini. Ngoba kusho uNkulunkulu ukuthi singaliphuzi. Kunakho konke uShembe wasifundisa ukuthandaza. Umthandazo wokuqala siwuthandaza ekseni lingakaphumi ilanga. Owesibili siwuthandaza uma sekushone siphaphama ebusuku. Ngiyakuzwa lokho. Isikhathi esiningi lo mthandazo siwenza ezindaweni ezingaphandle komuzi esizibiza ngokuthi iziguqo. Indawo nje lapho thandaza khona ungayibiza ukuthi isiguqo noma abe yindlu noma yini kodwa isiguqo. Ukuthandaza kuyisekelo sanoma iliphi ikholwa. Futhi ikhona okwenza ukuthi nanoma yini oyicelayo kuJehova ugcine uyitholile. Amen. Nkosi Vuga
Enkosi use inizwile.